Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Uyakubingelela ubaba uNsibande. Ngithi uJesu Kristu iNkosi. Ngiyambonga uNkulunkulu wethu ukuthi namhlanje siphinde sikwazi ukuhlangana. Udumo lonke lungolwakhe lumfanele. Uthi lapha ku-Isaiah 42. Ubani ningifanisa naye ukuba sifanane? Ningiqhathanisa nobani ukuba silingane na? Ayike angeke simqhathanise namuntu. Yena yedwa odala izulu, walendlalisa okwendwangu. Yena yedwa odala umhlaba owulengisa ezeni. Ngakho ke ngamanye amagama akekho ufana naye. Sizinikela kuye ngawo lo mzuzu, siyambonga unguNkulunkulu ophilayo. Asiqhubekeke nenkonzo yethu bangcwele, siyambonga nje uNkulunkulu, siyamdumisa kakhulu. Ngiyacela ukuthi ngiguqe sikhuleke sinxuse uNkulunkulu wethu abe phakathi kwethu ngomoya wakhe oyingcwele. UJesu Kristu iNkosi. Babolungileyo babongcwele, uNkulunkulu nomusa, siyabonga siyathobeka nangawo lo mzuzu ukuba sikwazi ukuthi sibe phambi kobuso bakho, sizithobe kuba sizwe ukukhuluma kwakho. Khuluma ke Nkosi uzambule. Khuluma uNkulunkulu nomusa, siyacela silalele, silizwe, silenze izwi lakho. Siyabonga Nkosi ngabantu abaletha abantu ekhaya lezwi. Igroup seyinkulu kakhulu, bayaphuma. Ngakho kudingeka abantu babalethe kakhulu ukuze singashoni phansi kodwa sikhuphuke. Ngiyabonga Nkosi, babusise abaletha abantu. Ubaphe nezindlela zokuletha abantu abazohlala. Ubaphe futhi nendlela yokwazi ukuhlola babone labo Nkosi abakudingayo. Ngiyacela ke Nkosi ukuthi usize ibandla lakho ekhaya lezwi, liyakhiwe ngamabandla amaningi ahlukene, ukuba Nkosi likwazi ukuletha abantu bazosizakala ezweni lakho. Siyabonga ke Nkosi ngakho konke. Ibanathi ke kule nkonzo ngiyabakhulekela abagulayo, baphilise. Bagula ngendlela eziningi ezihlukene, nabanamaphupho amabi ngiyabakhulekela. Nabahlaselekile isithe singusathane mabakhululwe ngegunya onginikeze lona. Wathi ngikhulule emhlabeni kukhululwe ezulwini, nengikubophe emhlabeni kuboshwe ezulwini. Ngiyabakhulula abantwana bakho ngoMathewu 18:18 noMathewu 16:19 ngegama elinamandla leNkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. UJesu Kristu iNkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa abangcwele, akekho njengaye, akekho ufana naye. Sizoqhubeka ke nenkonzo yethu esitholayo ngokaJohn chapter 17. Siqala kuverse 1 sigcine kuverse 5. Bese siqhubeka ke ngoba bese siqala izolo indaba yesisekelo sokuthi wakha kanjani lesi sisekelo. Wenza intando kaNkulunkulu yenza phezulu kwasiphi isisekelo na? Ngoba kusemqoka lokho. Awukwazi ukuthatha izitini ezinenani elikhulu, usimende odulayo wakhe phezulu kwesihlabathi. Banjalo abanye bathatha izinto zikaNkulunkulu bayodlala ngazo emathaveni, bayodlala ngazo emagigini. Uze umuntu elapha kwithaveni ecula iculo lasenkonzweni esebanjwe utshwala. Uyaganga lo muntu. So ke uyakha njalo naye, kodwa wakha phezulu kwesihlabathi, wakha ngezinto zikaNkulunkulu azithandayo. Wena wakha phezulu kwani ngezinto ezinikeziwe na? Ake asifunde ivangeli ngokaJohn chapter 17 verse 1 kuya 5. Jesu wakhuluma lokho esephakamisela amehlo akhe ezulwini, wathi, Baba, isikhathi sifikile, khazimulisa indodana yakho ukuze indodana ikukhazimulise wena. Njengalokhu uyiphila amandla phezu kwenyama yonke ukuba bonke oyiphebona ibaphe ukuphila okuphakade. Verse number 3. Ukuphila okuphakade yilokhu ukuba bazi wena Nkulunkulu wedwa oqinisileyo nomthumileyo uJesu Kristu. Verse number 4. Ngikukhazimulisile emhlabeni, ngifeze umsebenzi ongiphe wona.
ukuba nguwenze. Manje ke ngikhazimulise wena Baba, kuwe uqobo ngenkazimulo ebenginayo ngikuwe izwe lingakabibikho. Sisagxileke kuverse 4 othi ngikukhazimulisile emhlabeni, ngifeze umsebenzi ongiphe wona ukuba ngiwenze. Sikhulumile ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu siwuthola kuJohn chapter 6 verse 29. Waphendula uJesu wathi kubo, umsebenzi kaNkulunkulu yilowo ukuba nikholwe nguye amthumileyo. Umsebenzi kaNkulunkulu ke loyo siyakha phezu kwesisekelo. Sasesiyake kwabaseKorinti bokuqala isahluko sesithathu. Saqala safunda kuverse 10. Uthi ngokomsa kaNkulunkulu engiwuphiweyo njengenyanga yokwakhe ehlakaniphileyo ngabeka isisekelo omunye wakha phezu kwaso. Sibekiwe isisekelo bafowethu. Thina ke siyakha. Sakha kanjani phezu kwalesi sisekelo? Kepha akube lona loyaqaphela ukuthi wakha kanjani phezu kwaso. Uqaphele mntaka baba. Verse number 11. Ngokuba kakho ngabeke esinye isisekelo kuphela leso esibekiweyo esinguJesu Kristu. Ileso esibekiweyo. Akekho ngabeke esinye. Sesibekiwe. Qaphela ukuthi wakha kanjani phezu kwaso. Qaphela izinto ozenzayo. Kakhulu wena ozibiza ngomntwana kaNkulunkulu. Kakhulu wena ozibiza ngendlalifa yezulu. Injani imisebenzi yakho? Iyakufakazela ukukholwa kwakho? Iyakufakazela ukuthi ungumntwana kaNkulunkulu? Lunjani ulimi lwakho? Lukhuluma kahle nje? Liyabakha abadinga ukwakhiwa? Noma liyabhidliza? Mhlawumbe uyabhuqa mawukhuluma. Awunawo usawoti, awuyolisi. Awubasiza abadinga ukusizwa ngolimi lwakho. Uyalimaza ngalo. Lunjani ulimi lwakho? Qamba amanga nenkohliso. Lunjani ulimi lwakho? Yini ephuma emlonyeni? Awuxabanisi nje? Mhlawumbe uyaxabanisa. Ulixoki, uyaxoka. Language oyikhulumayo iyaxokisa. Ixabanisa abantu, iqhatha abantu. Uzigaxa ezindabeni zabantu. Lunjani ulimi lwakho? Awuhlebi nje? Ngiyabuza mina, awuhlebi yini abanye abantu na? Kuzwakala olimini ukuthi unomona, awumfiseli omunye umuntu into enhle. Umuntu onomona akangena ezulwini. Umuntu onolimo oluba akangena ezulwini. Umuntu othuka inhlamba akangena ezulwini. Umuntu onamagama amabi okubhuqa okugudla akangena ezulwini. Umuntu ophindisela okubi nokubi akangena ezulwini. Lunjani ulimi lwakho? Lusokiwe nje? Uyamveza uKristu ngolimi lwakho na? Ngoba ulimi lwakho phela kufanele lumkhazimulise uJesu. Ulimi lwakho kufanele luveze ukuthi ungumntwana kaNkulunkulu. Ulimi lwakho kufanele lumphakamise uJesu. Bese nezenzo zakho ziyamphakamisa. Ngoba ngeke kusize kube ulimi lodwa. Nezenzo zakho, inkambo yakho kufanele ivele ukuthi ungumntwana kaNkulunkulu. Kepha kube ilona lo yaqaphele ukuthi wakha kanjani phezu kwaso lesi sisekelo singuJesu. Ukuba kakho ngabeke esinye isisekelo kuphela lesi esibekiweyo singuJesu. At verse 12. Kepha uma umuntu akha phezu kwaleso sisekelo ngegolide, nesiliva, namatshana enani, nemithi, notshani, neinhlanga. Ziningi izinto abantu abakha ngazo phezu kaJesu. Bayaprofeta. Bathi uJesu ufuna lokhu. uJesu uthe. Sisaya phambi kaNkulunkulu. Sisaya phambi kwesihlalo sokwahlulelwa. Lapho kuzovela ukuthi lokho othe kusho uJesu kushilo ngempela yini.
lokho okuprofethile ubuthunywe ubani ukuthi ukuprofethe. Bayaprofetha abantu. Bayaprofetha baze baprofetha amazwe. Umuntu ethela eNingizimu Afrika profethe ngeMelika. Umuntu athe eseMelika profethe ngeSouth Africa. Bayaprofetha abantu. Bathi uNkulunkulu uthe, bathi uJesu uthe. Kodwa khona usuku lapho ezonqina khona athi ngempela ushilo noma kashongo. Ngakho qaphela ukuthi wakha kanjani phezulu kwalesi sisekelo. Kuthiwa ke omunye wakha ngegolide. Golide alishi ngoba selidlulile already emlilweni la ilento eliyona. Abanye bakha ngesiliva. Grade ethe ukwehla kancane egolideni. Abanye bakha ngamatshe anenani elikhulu. Qinile amatshe anenani elikhulu. Abanye bakha ngemithi, ingodo, inkuni, ziyasha masezomile. Abanye bakha ngotshani, buyasha utshani. Abanye baze bakhe ngeinhlanga, izinhlanga, ziyasha inhlanga. Athi kuverse 13, umsebenzi walona loyo uyakuvela obala ngokuba usuku luyakudalula. Lokhu kwambulwa ngomlilo nokuthi umsebenzi walona lo unjani, umlilo uqobo uyakuvivinya lokho. So umsebenzi wakho uhlolwa ngomlilo. Hayi uzofaka emlilweni. Kubonakala ukuthi awushi yini. Kubonakala ukuthi ustrong lo msebenzi. Kubonakala ukuthi umsebenzi weNkosi uJesu. Umsebenzi oyintando kaNkulunkulu. Kodwa makungenjalo uzosha. Makungenjalo uzophela lo msebenzi. Ngakho ke qaphela ukuthi wakha kanjani. Ngoba umsebenzi wakho usazohlolwa ngomlilo. Endweni zizonke okuhlolwa ngazo kukhethwe umlilo nje. Uma kokhelwa umlilo awuvuthi nomsebenzi wakho. Uyasurvive, ustrong. Ilokhu uNkulunkulu afuna ukukubona. Umsebenzi walona lo uyakuvela obala. Ngokuba usuku liyakudalula. Udalulwa usuku uqobolwana. Umsebenzi walona loyo ukuthi unjani umlilo uqobo uyakuvivinya lokho. Umlilo ozokuvivinya lokho. Ngiyabuza ke mina ukuthi umsebenzi owenzayo uthunywe uNkulunkulu yini noma wazithandela uyazenzela nje. Umsebenzi owenzayo kusho bani ukuthi wenze. Ngitholile approval kumdala weinsuku. Utholile yini ukuthi ugunyazwe? Ulitholile igunya? Bafowethu asimkhonzeni uNkulunkulu sihambe ngobungcwele. Senze umsebenzi wakhe ngokwethembeka. Ngoba uthembekile yena ulungile kuba alenze izwi lakhe phezukwethu. Khumbula phela izwi lakhe amaHubo 119 verse 105 liyisibane enyaweni zethu. Izwi lakhe lingukukhanya endleleni yethu. Siyalidinga lelizwi ngoba liyasiphilisa. Uhamba kanjani wena phambi kaNkulunkulu? Wakha ngani phezu kwalesi sisekelo? Yini wakha ngayo? Usufezile umsebenzi kaNkulunkulu noma uyawenza noma usanhlanhlatha nje usenze ezakhe izinto? Ngoba kufanele wenze umsebenzi kaNkulunkulu. Kufanele uhambe ngoba uNkulunkulu ahamba esendodaneni yakhe. Mntaka baba, uJesu uyakuthanda. Mntaka baba, uJesu uyakuthanda. Angazi uzilandulela uthini ngoba kwayona leNkonzo isakhombisa uthando akasithanda ngalo. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngiyamdumisa. Abanye
ekhaya lezwi sohlangana nabo ngosuku lwakusasa embhabhadisweni uNkulunkulu isigcinile. Ngiyacela siguqe sikhuleke simbonge uNkulunkulu wethu, simnikeze udumo lonke lungolwakhe lumfanele izikhathi zingakabibikho namanje kuze kube phakade. UJesu Kristu uYinkosi. Babongcwele babolungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyakubonga ngakho konke osikukhulumile. Siyabonga ngakho konke sesikuzwile. Sipha amandla ke Nkosi okukwenza. Sipha amandla Nkosi okulenza izwi lakho. Siyabonga udumo lonke silinikeza wena olungu lwakho, busisa elona loyo lalele manje. UJesu Kristu uYinkosi. Amen. Eke sembonga uNkulunkulu kakhulu, semdumisa. Ube nosuku oluhle. Babonise bande usiyavalelisa uthi uJesu Kristu uYinkosi.